Angibingelele kumkhanyakude TV, ngibingelelwa ukhangelano kaMhlongo enkandla eqhudini eshoba lenyathi. Usezakhele udumo ngegama lika DSD, khona igama elisha lapha naloqhoko bathi luphi asijabulele uyidlulela. Angibonge ithuba bathi umkhanyakude TV. Ngibonge ithuba elikhulu. Igama lami uThokozani uMasokandlana ngumphesheya, abanye bathi ngusomnandi ngusomkhulekelwa ngusomdelicious. Ngicela uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha wengane zakwethu. Indaba luthinta abaculi ababhalwe lapha kuyisolezwe ke lapha wengane zakwethu. Usaliwa sentombi indonakazi ke lapha wengane zakwethu ungumculi kaMaskandi wasempangeni. Usebongile ke lapha wengane zakwethu ebonga kuyisolezwe lapha wengane zakwethu ukuthi babhalwe ke lapha liqhakambise umculo wabo ke lapha wengane zakwethu, futhi lenze sure ukuthi bahlezi basemehlweni abantu ke lapha wengane zakwethu. Uthe udidwa ukuthi labaculi ababhalwe nabo ke lapha wengane zakwethu abanawo uface wokuthi bashaye intombi ke lapha njengaye ke lapha wengane zakwethu. Omkhulekelwa ngathi bayosenga, osminoff ngathi bayoshova amaphepha bebheje nangamaselula, okhaza ngathi siphongo bahlezi beshawa njalo ke lapha wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalo mntalapho odethelwa usaliwa ke lapha kozakwabo. Uma umusha ngiyacela ukwenza okulungile, subscribe cenza phela ukuze uzothola njalo ama notification mas posta ivideo entsha. Siyichanela hamba phambili umkhanyakude sithi siyabonga.